Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenza to TV. It's the World Cup qualifiers. Bafana 0, Zimbabwe 0. I'm joined by my brother Kamabon Sandile Mthembu. Ukhala ngani? Hayi Sibo ngiyakhala mina. Ngikhala nangorefu. Urefu kuningaba sesigage ngawo uhlale ngazi urefu. Olelekanga ngiqale la. Uyabona ke mase sikhuluma ngelokhuzana. Mase sikhuluma ngale red card eTLP. Ayikho le red card. Le red card wrong le red card. Manibuka kahle uthi bezama ukudlula lento le. Ilong le second, finish cut. Sibo, ngiphinde ngikhale ngoSafa. uSafa udlale ngathi amandla ethu lawa ya. Yabo manje abe sikhuluma ukuthi sino 19 points. Qualifying. Wenza kanjani? 18. Awudlale ngathi yoma. Kanjani? Elathi sayivuma lento kanjani? Bathe futhi bazohosta candidates. Kanjani? Baphuma kanjani abantu? Hayi.